Lesgeze indaba ze-1 KZN TV ufundela usamukeliswa kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Isilo sivule ubuholi bomdabu eyamakhosi yeseka eLingonyama Trust kanti ke bahlalele uvalweni abekolishi laseMnambithi. Isilo mesizulukazi lithini sivuleke indlu ubuholi bomdabu nabatho eshamthetho esidalo lundi namuhla lo mcimbi waminyaka yonke ehlinzeka isilo kwemisizulukazi lithini inkundla yokukhuluma namakhosi mayelana neqhaza lawo ekuthuthukiseni komphakathi ukubumbana komphakathi nokugcina ke ubunjalo bamasiko. Isilo izulukazi lithini sithi bavumela nohulumeni wesifundazwe ngokuvula kwendlu ubuholi bomdabu nabatho waZulu-Natal kulandela ukuthi sibe sekudluleka iminyaka emithathu ingakaze kuvulwe. Isilo sithi ukuvulwa kwayo kuzodlala indima enkulu lapho kuyizosetshenziswa njengenkundla lapho ke ubukhosi buzokuzolisa khona izikhalazo zabo. Mina besilo ngenxa yesikhathi angizokuba mude futhi angizokuba mningi kodwa uyisethembisa ngoba kuyiyona into ebalekile ukuvumelana noNdunankulu wami Mphemba bese kuyiminyaka enzima emithathu esisuka kuyo singakaze sivule lendlu nabesilo kungakho I quote singalitholanga ithuba lokuthi sithi noma sikhala ngezikhalo zethu sisihlalo singamakhosi sithi noma sikhuluma singezwakali noma bengasizwa kodwa ngiyambonga namhlanje uMvelinqane ngokuthi ulivezile ithuba lokuthi makhosi sihlangane okuyimvela kancane. Isilo sizolise ukukhathazeka kwazi ngembango yobukhosi eqhubekayo emndenini yamakhosi. Lokho ngicela ukuba ngikusho ahlelekile amakhosi asedluku. Ingakho izinto zinhlaka zinje. Leli komiti lami leli lupheka usuku nosuku dingintwa indaba zamakhosi. Kuyafakwa kuyakhishwa khona bakhalayo angisho nabesilo ukuthi umbango awungabe bikho masingahle sikhumbuzane nina bendlovu ngoba kumele sikhumbuzane okunye mawuthi mhlawumbe umunye usekhohliwe angiyithandi lento yombango nabendlovu iyihlazo lezi inkantolo sifaka nezinkantolo inkantolo isihlulu ukuthi sihlale phansi lapha nakwagogo khulunywe dingido lezi indaba uyazazi ubangayo ngokungekho emthethweni uyazazi mina ngikhuluma ngento eyenzeke kimi. Isilo sithi sisamile ekutheni kususwe igama likaNatal egameni lesifundazwe sibizwe ngokuthi kuKwaZulu. Nina besilo uhlu olwenza ukuthi izwe laKwaZulu nombuso kanjalo igama sishintshe sithi iKwaZulu ngoba lo Natal lo uyasidukisa uzosidukisa kade futhi wasidukisa ukuze ngingaqondakali kahle amaqiniso aKwaZulu. uNdunankulu wesifundazwe waZulu-Natal Thamintuli uthi likhulu iqhaza labanjwa kamakhosi emlandweni wesifundazwe ukuqhambisa imvelaphi yomuntu omnyama uthi uhulumeni uzosebenzisana namakhosi asendlunkulu ukubhula kwemibanga emndenini yamakhosi kanye nezinhlelo zokuxazulula izinkinga ezikhungetheke iNgonyama Transport. Ngokubambisana nesilo ngenyanga ezayo ngizohlela umhlangano weinsuku ezimbili lapho kuzoba nesigungu sokubonisana ngamacala embango yemindeni yobukhosi. Okunye silo engwethulile emakhosini asendlunkulu udaba olusematheni noluthinta uhlaka lobukhosi iNgonyama Trust kanye nebhodi layo. Lapho ngiqophile ukuthi ongqongqoshe obhekene nokusebenza kweIngonyama Transport ungithintile emuva kokubonisana nesilo. Ngibikile futhi silo ukuthi
ungijube ukuba ngihlanganise amakhosi aseNdlunkulu. Izindabeni ze-1 KZN TV kube iNkosi Mthembu Olondi. Inkantolo enkulu yaseMgungundlovu ivuneka amalungu ebhodi leNgonyama Trust ukuba kaqhubeke nokusebenza emva kokuhlakazwa ungqongqoshe wezokubuyiswa komhlaba kuzwelonke uMzwanele Nyotso. Ugqugquzeli wenhlangano yabaholi bomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal iContralesa uPhakamani Dlamini uthi ke bayaleseka ibhodi futhi abahambisani nokuhlakazwa kwebhodi okwenziwa ke ngungqongqoshe. Ekhuluma nethimba lezindaba uDlamini uphinde waveza ukuthi ke bayaseseka kakhulu isinqumo senkantolo. Inhlangano yabaholi bomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal iContralesa ithi yaleseka kakhulu ibhodi leNgonyama Trust ngoba ukuhlakaza kwalo kuzobe kusho ukuqala phansi kwezinto. Ngana Contralesa siyaliseka ibhodi besifisa ukuthi liqhubeke ngoba kunezinto elibe transparent ngazo lathembisa abaholi bomdabu induna namakhosi. Nathi sathembisa imphakathi ukuthi kusuka manje iNgonyama Trust sizofinyelela kubantu. So ukuhlakazwa kwebhodi uqala phansi nabantu abasha kade sasibuka ibhodi lihlakazwa emva kwesinqumo senkantolo enkulu yaseMgungundlovu eyalele ukuthi isinqumo sikangqongqoshe wezokubuyiswa komhlaba kuzwelonke uMzwanele Nyotso sasingekho emthethweni nokuthi kumele liqhubeke ikomiti lenhlangano ithi ihambisana kakhulu nalesinqumo senkantolo. Kade sicelile kuminister ukuthi leli bhodi aliqhubeke kunalokho engeze lawo malunga okuyiwona abangukuthi ibhodi lingapheleli lawa resignile ukuze kwazeke ukuthi umsebenzi osuqalile kungasaseqalwa phansi. So siya welcome kakhulu isinqumo senkantolo so long nje kuzoqhubeka leli bhodi elikhona ukuze sikwazi ukuthi ekade sesikukhulumile nesikuthembisa imphakathi sikubone kwenzeka khona. iContralesa ithi ifuna kuvela ukuthi izimali kuleminyaka engama-32 ibhodi belizisebenzisa kuphi nokuthi sisebenze kanjani lezo zimali. Siyafisa ukwazi ukuthi for 32 years belenzani ibhodi liveza ukuthi eyiphi imphakathi ekuyasizakala mawukuthi ayikho imali beyenzani bebala abade bethatha imali nanokuthi kuvele phela amakhosi noma ubuholi bomdabu iwona holi imphakathi le yama beneficiary. So ukusebenza eduze namakhosi nezinduna nemikhandla yamakhosi kuzolekelela kakhulu ukuthi umyalezo ufike kubantu ukuze abantu besizakala. Kuzokhumbuleka ukuthi ngeviki ledlule ungqongqoshe umemezela ukuhlakaza kwebhodi njengoba ligcine selibabela enkantolo ukuyovimba leso sinqumo. Izindabeni ze-1 KZN TV bikuthabani maphumulo eMgungundlovu. Bathi kabasaphephile abafundi abahlala emqashweni ngaphandle kwesikhungo semfundo ephakeme eMnambithi TVET College ezakheni A campus emva kokudlula kemhlabeni komunye abafundi baleli ikolishi. Umfundi noMpilo Sithole wadutshulwa ngeledlule ngenkathi ke bengenelwa izigebengu emqashweni abahlala kuwo ezakheni kwa A. Bathi sebephilele ovalweni abafundi bekolishi eMnambithi TVET College elisezakheni kwa A emva kokudlula komfundo omunye ngesihluku emqashweni lapha behlala khona ngenkathi kungena izigebengu ezadubula zamshiye ngasekho. So as a student sifeel as in like we are not safe because asazi ukuthi kwenzakale ngayiphi inhloso and kusazokwenzakala nakubani. So even umuntu elala kuphoqelekile ukuthi noma evala umnyango engalali ubuthongo because awazi even uzwe isibhamu siqhuma ngaphandle awazi noma kuseza kuwe la ori sigcina ngaphandle just because kubhlungu kwenzakele and kusithinta sonke as ama student. So actually I don't know why bengavumi ukuthi ningene ngaphakathi because I right yabafundi and yawo wonke umuntu ukuthi aveze ukuthi uzizwa kanjani ngento abhekene nayo by that time. Baqhubeka ngokuthi bafuna ubulungiswa ngokwenzeka kuzakwabo. Sihamba sibaningi sihamba namanye ama student kanye namanye futhi amalungu omphakathi abona kuyisidingo ukuthi asijoyine. Saphinde sahamba saye police station, masifika police station sacela ukubona abaphathi ababephethe icala likaNompilo nangempela sababona abaphathi sabuza imibuzo kumele sibuze njengokuthi icala livuliwe yini nangempela livuliwe. Angisazi ukuthi ucase number bani angistatanga emqondweni kodwa icala lakhe livulilwe. Sase sesibuza ukuthi thina njengama student ahlala emqashweni siphephe kangakanani
basichazela ukuthi bazokwenza sure ukuthi yini nakuphi abazokwenza ukuze siqhubeke siphephe. Sabe-ke sesicela ukuthi whatever eyenzakalayo ngecala likaNompilo besicela siqhubeke besazise njengoba sikwazile ukuba ingxenye yalo leli cala ekuqaleni, because asifuni okuningi, sifuna ijustice. Asifuni ukuthi lokho kwehlakalela udadewethu kuphinde kwehlakalele nomunye futhi nomunye ozohlala emqashweni. Kanti baphinde baveza ukuba bayasaba njengoba izindaba abahlala kizo zingaphephile kahle. Ngemalana nemqasho sizizwa singaphephile kakhulu ngendlela kwenzeka ngayo, because ama-student amaningi afake kumqasho engekho safety. And futhi lokho ngicabanga ukuthi ikhona kugcina sekukholelela ukuthi nanodadewethu eseshiye emhlabeni, because lapho behlala khona bengekho safety, even ifence bengabiyeliwe, shuthe bengena nombani noma yinini. Mayilokho esingabafundi kuyasithusa kahle ngoba nathi sesihlalele uvalweni ukuthi shuthe nakithi lokho kusengenziwa ngoba kwenzeke kudadewethu. Ubikuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisezakheni. Izikhulu zikamasipala iTheku zihambeleke eNgwadini Dam kwisiphehlimanzi lowa uMkhomazi Water Supply Scheme ngenhloso yokubheka kokuqhubeka kokwakhiwa kwedamu elizophakela izindawo eziseningizimu yeTheku, kanti lo msebenzi wenziwa ke abomngeni uthukela water. Umkhandlu eTheku uthi ukungena enkantolo kwale project kwenze kwabambezeleka isikhathi bekumele iphele ngaso esingaphezulu konyaka. Kodwa okusiphazamisa kancane ukuthi uhlelo luke lakhubazeka. Kukhona ke laba abaluze ukuthola umsebenzi, abaluze ibid abangawuthola ngomsebenzi uma kuncintiswana. Base besake laba abawutholile umsebenzi nomngeni bawusenkantolo nomnyango bawusenkantolo. Kodwa sebevumelene ukuthi cha umsebenzi awuqhubeke, kodwa le court action iyenza umsebenzi udelay ngo-14 months. Bekufanele ngabe siyawuqeda lo msebenzi, bawuqeda lo msebenzi ngo-2027. Ingudwini Dam ingaphansi kamasipala uMdoni iyona ezomamatha amanzi besilekelela iTheku. Umkhomazi udlula lapha bathatha lapha eMdoni bawagcine khona lamanzi. Awugcinwa nje lapha bawugcinela ukuthi uma kunenkinga la bathi le ndawo esikuyona i-abstraction point, right, ilawo esiwadonsa khona emfuleni, right, bese umfula wehlile la, right, kusho ukuthi uma wehlile umfula la ngesikwazi uku-abstracta enough water la sikhona njengamanje, right. Bazobe sebedidela lawo manzi abawugcine lapha eze ngalana bemaningi ukuze sikwazi ukuqhubeka si-abstracte amanzi. Umeya uchaza ngendlela amanzi azohamba ngayo. 100 megaliters a day ozophehlwa la, right, u70 megaliters of water uya eThekwini. Uzosilekelela ke lo 70 megaliters of water a day ukuthi zonke le ndawo kusukela emanzi imtoti kuzofika la sizophakelwa amanzi asiqhamuka kule ndawo. Kuthi amanzi ebekade siwalethe siwayisa azofika kusole mazimtoti ezela sesiwadiverta la amanzi siwayise endaweni ezise-north nakwi-central area okuzo-increase i-supply yamanzi kulozo ezindawo ngesikhathi amanzi bewathola esenele kule ndawo, bethola amanzi enele kule ndawo south of amazimtoti. Kanti lona umsebenzi ka-11 billion amarandi. Kwetebo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuchannel 261 ngisemkhomazi eThekwini. Asithishelele edolo sibe siqhubeke nazindaba zethu. Asikwamukele mbukeli ke ubukele indaba ze1KZN TV nazo kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Isilo sivule ubuholi bomdabu eyamakhosi yeseka elengonyama trust kanti ke bahlalele uvalweni abekolishi lasemnambithi. Uthi ke ufuna kwenza kobulungisa unina womfana oneminyaka eli13 ubudala obenza ke ibanga le8 esikoleni samabanga aphezulu iziphozonke high eMatshane empangeni ohlukunyezwe ngabanye abafundi. Lo mfundi kusabalele komfaniso oqoshiwe eshawa ngabanye abafundi ngesikhathi ke esalindi ibhasi lokugoduka sekuphume isikole. Unina womntwana uthi kufuna bathathelwe izinyathelo labafundi abahlukumeze umntwana wakhe. Lena ke iwona mfanekiso kamakhalekhukhwini oqoshiwe oveza umfana eshawa ngabanye abafundi. Lesi sigameko sho umntwana ke hlukumezekile
Unina womntwana uthi ke ufuna kwenzeka ubulungiswa uyachaza ke ngokwenzekile. Umntwana wabhulishwa ngomhla ka 7 or 6 kodwa kwakulesihlanu March wafikela ekhaya wangasho ukuthi esikoleni ingane zimshayile ngoba zamfica ngaphandle kwegate kwi-shelter elinde ibhasi ebuya esikoleni bafike bamshaya keke bathi uma engabesho bazomgwaza wafika wangasho ngomsombuluko wanga esikoleni wasekulahleka ithikithi and then mengibuya ngase ngizwa ngeingane zakamakhelwane ukuthi zibona ivideo ebhasini zikhonjiswa yenye ingane ukuthi wayishawa so ukushuthi uyasaba esikoleni ngase ngiyambuza waseyasho ngase ngahamba ngayifuna ivideo ngayithola ngase ngareporta esikoleni ngasendela uthisha omkhulu ke waseyachaza ukuthi umntwana lo owayibhulisha ingane akafundi khona esikoleni sewamxosha ngesimanga sokuthi vele ingane wayibhulisha laba abanye bafunda eMangwe. Umama womntwana uthi ke wavula icala lokushaya komntwana wakhe njengoba ke isizathu sokushaya kwakhe engasazi uthi usesabela nokuphepha kwakhe nokholela ekutheni ke aze amshintshe isikole amfundise kwenye indawo. Uzinto ebiqala ukwenzeka uma ngabesha umntwana ngoba nasesikoleni sengize ngamshintsha ngoba ngabona ukuthi ngoba sengivula icase vele kushuthi akasaphephile ngihamba ngayovula icase mengiyovula icase saze umseshi wazongifonela ngolesihlanu sahamba saya khona esikoleni safike wakhuluma nalo owakuyena wayenza ivideo ngoba lo wayenza ivideo ufunda khona izipho zonke. And then laba abanye sahamba sayimangwe samthola uthisha omkhulu wakhona sangabathola kwathiwa babhali. Umseshi wasethatha inamba zabazali babo wabafonela bahamba naye bahamba bayakuyena ngomsombuluko umseshi mesho wathi umseshi basahamba ama social worker wathi ingane zincane ziboshelwe ngaphansi kwesandla sabazali. Lesi sigameko simhlukumeze kakhulu ke umntwana njengoba ke sebehlezi bemgadile ukuthi angathathi impilo yakhe njoba ke lo mfanekiso ugcwele esikundleni zokuxhumana. Uswabafica behlezi kwi-shelter ephethe ubhaka wasubeka ubhaka wambiza lomunye wahamba wayakuyena uthi bamshaya ke wathi lomunye usangikhumbula wathi ngikhumbula ukuthini wathi ningishayelani ngoba na kwi-video bayasho ukuthi usakhuluma beyamshaya baze bamdonsa ibhande ke befuna ukumkhipha ibhande so umunye wakhuza wathi abangalithatha ibhande baqeda ukwenza ivideo basuka bahamba. Ivideo ngobisigcwele nje ko TikTok na ko Facebook yonke indawo akamukelile kahle and sengize ngimhambisile ngakuma social worker bafike bamluleka baphinde basinike enye idate ukuthi sizobuya ngayo size kuona ama social worker bemluleke because no mama lo wayemluleke we social worker washo wathi akekho right umntwana. Umnyango wezemfundo uthunyelelwe ke imininingwane ngalolu daba kuze kwashaya isikhathi sokuthi ke silifake emoyeni ungakaphenduli. Umphakathi waseMadadeni esigcemeni sesikhombisa ukhala ke ngezindlu ezisele Dengwane esesiphenduke idlekezo obugebengu laba bathi ke seliphezulu izinga lobugebengu kule ndawo njengoba kusanda kubanjwa omunye wesilisa ngaphandle kwesango lakubo bathi ke sebethatha isinqumo sokuthi ke bazidlibize lezi zindlu ezingahlali umuntu. Umphakathi waseMadadeni section 7 uthi usuphila ngokusaba njengoba kuneqeqebana labantwana abafana okusola ukuthi bahlukumeza abantu. Laba bathi lezi gilamkhuba zihlala emzini esisele Dengwane. Siyabona nje sihlukumezeke kakhulu kule ndawo le ngoba ubona namanje into ongaziphansi sibanjwe inkunzi amaphara ahlala lapha emelalana sibanjwe inkunzi nakhona la ngoba kunje kwavela igigabasa khona kwaqhutshwa abantu lana yabona kahle kahle nje le ndawo ayikho right ayiphephile kwaqhutshwa umuntu lana emva kwalokho abaleka umuntu wakhona kwathi uboshiwa sangazi ukuthi kwaphelela lapha icala la khona ngoba sekuhlala amaphara abhema la abhemelini ihunga yabo la insang yabo la yonke into ebusuku sibanjwe inkonzi. Sihlaselwe ubugebengu kakhulu bantwana bami. Ubuphepha akukho. Emini ekuse Usithole uthi kusanda kubanjwa wesilisa inkunzi ngomgqibelo ebusuku ngaphandle kwesango la kubo kanti naye uthi wake waba isulu sokubanjwa inkunzi. Nami ngomunye wakwabanje inkunzi 2 times kulandelana ngabanjwe evikini lokuqala ngabekezela ngabanjwe evikini lesibili ngabekezela okugcina nga-excel ngokuthi ngibanjwe emini inkunzi ekseni emini kwaba. Uthi umphakathi awubambisene ukuthi okunye ngakusho somphakathi nje wala kaphi asibambisene sisodwa
ngoba kuze kwasukuma umuntu ohlala ngale ward 6 sikhona thina abantu base ward 14 kuyindawo yase ward 14 enobugebengu kodwa kuze kwaphakama umuntu ohlala ngale list sina singapha asibambisene ukubambisana asinakho ungafa umuntu nje sibuka sikhona ngoba ukuthi asibambisene somphakathi bathi basola izidakamizwa ekukhuphukeni kwezinga lobugebengu singasho ukuthi izoleda kwamisa abayibhemayo ingane nanokuthi izihlele emakhaya ayisebenzi umsebenzi ayikho nanalokho akukho kunye singakusho ukuthi ngoba ngaphela angeke umuntu aphume ekhaya kubo egcwala umgwaqo engazi ukuthi uyapi abanye baphuma bazi ukuthi bafuna ukuthola amasento ukuthi bakhona ukubhema lento yabo abayibhemayo egcineni mase babuyisela umqondo omubi ukuthi abasibambe inkunzi bavandalize emzini abantu ngoba nasendlini sesihleli nje asithembile yabo gogo nje mehlala yedwa nasemini bayangena endlini ukhona bangenele endlini benze lokho abafuna ukwenza baphume bahambe ngoba bahambe ngawani bathola behamba bangamagroup bebaningi kanti uthi iningi lezigilamkhuba ziyaziwa endaweni bayaziwa ziyaziwa ingane ukuthi ezakuphi ihlala kuphi yaziwa ukuthi akwasiwe siyazazi ngokuthi inxa siyayisaba uzothi uyaqala ukuthi uphakamisa ikhanda zilimaze wena izindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemadadeni eNewcastle. Imeya kamasipala iEndumeni uMcebo Mkhize uthi lokhu kwakuyisiqalo sohlelo lwabo njengomkhandlo olubizwa ngeOperation Mbo oluzokwenziwa ke kumawadi onke usho lokhu ngenkathi bebambisene namalunga lomasipala kanye namakhansela okukhuculula idolobha iDandi nagcizelela ukuba komphakathi ubambisane ukuligcina lihlanzekile. Oyimeya kamasipala iEndumeni uMcebo Mkhize uthi lokhu kuyingxenye yomkhankaso wabo obizwa ngeOperation Mbo okuhambela amawadi onke. Dlulisa okukhulu ukubonga nokuthokoza kumalungu omphakathi ade sibambisene nawo namhlanje ekwenzeni lo msebenzi. Kodwa ke siyafisa ukugcizelela ukuthi namhlanje bekuse ilaunch yeOperation Mbo ezokwenzeka kuwo wonke amawadi lapha eNdumeni. Isinqumo lesesisithathile njengamakhansela omkhandlo waseNdumeni ukubambisana eduze nezakhamuzi silalela izikhalo zabo bese thina siyenza njengoba sizithunywa zabo. Uqhubeka ngokuthi baqale ngeOperation Clean Up yokukhuculula idolobha iDandi. Siqalile ke namhlanje ngeOperation Clean Up amadolobha ethu njengoba sesiklina idolobha lethu elihle kangaka iDandi. Siqale lapha ezantsi engeneni kwedolobha mawuqhamuka ngasenquthu saze sazophelela lapha endlini zombuso eNdumeni. Sibamseneke njengoba sibona ngemumva amakhansela kanjalo eholo somlomo kanjalo nabasebenzi bonke sibambisene njengeNdumeni. Sihamba phansi nomphathi womkhandlo omusha ubaba uManda esimthunyelele lo mnyango wezokubusa nokubambisana endaba zomdabu waZulu-Natal kanjalo nama directors onke ahamba phansi nabasebenzi imanager sibambele lapha eNdumeni sitho kwabantu kuyebantwini. Ubese gcizelela ukuba abanxenxe kuba umphakathi usebenzisane nabo. Asiqhubekeni ke sifisa unxenxa wonke umphakathi waseNdumeni uthi cha ungadideki umphakathi sikhona siyasebenza nalabo sebeclaim ukuthi babaholi bengakakhethwa abantu sithi cha abakeme kancane abasondele nje sizosizana ekwazini ukuthi siqhubhe umsebenzi wesizwe. Siyabonga kakhulu sethembe ngentuthuko eNdumeni. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseDandi. Asiphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazindaba zethu. Siphinde kwesikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1KZN TV sikukhumbuze ke bekuyizona beyihamba phambili osukwini namhlanje. Isilo sivule ubuholi bomdabu eyamakhosi yeseka eLingonyama Trust kanti ke bahlalele uvalweni abekolishi laseMnambithi. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 17 rand 1 cent maqhathiswa nedola laseMelika libo 22 rand 71 cent maqhathiswa nopondo waseBritain libo 19 rand 66 cent maqhathiswa neeuro igolide lona $4,427.37 cent ounce olangahlizo wona $102.22 umpongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo.
Umdlalo Orlando Pirates uRelebohile Mofokeng nomqeqeshi Mamelodi Sundowns uMichael Cardoso baphindeke baqonyeliswa ngezindondo kumaBetway Premiership Monthly Awards enyanga kaNdasa. Umfokeng ke uphinde waqokwa njengomdlalo ovelele kulandela kokushaya amagoli amane emidlalweni emine ye-league edlalwe kulenyanga okubala kuyona ke noWTX Galaxy lapho ke hlohle khona amagoli amathathu. uCardoso naye ke uqokwe njengomqeqeshi ovelele okwesibili ke kulandelana ngenxa ukuthi ke iqembu lakhe liyinqobe yomine imidlalo eliyidlale ngoMarch liguqisa iSekhukhune United, Lamontville Golden Arrows, Orbit College kanye neMeromo Gallants. Nasike isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bukelike ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile